Ubaba uthwele episode 6. Usefulethini elidala olibonayo ukuthi lakhiwe ngomhlobo omdala ngoba lize lachakwa nangezimbambo okuyithi izigxobo zasemandulo abantu banokuyibiza ngokuthi indlu esambambo ngoba inamatshe ishokwe ngamatshe ngaphakathi yabe isisimendwa ngosimende ngaphakathi. Lapha phakathi kukhona uNqobile uSandise ungena nje emnyango. Awu sawubona sisi wami uyaphila? Ah, subuyile. That's it. I knew it. Ukuthi uzosheshe ubuye. You see, I know ukuthi kuningi vele okwenzakalayo la. So yeah, I guess it's time ukuthi mina nawe manje ukuthi sitshelane ukuthi wena uthanda ini, then mina ngithanda ini, so that we can know each other very very quickly, ne? Ah, umqondo omuhle lo dadewethu. Yazi fana nomama wena. Ah, angimazi ke ngazi. Angigcina ngisamncane umama, ngizohlala nobaba la. Ngiyamfisa ukumazi boss wami. Cha kodwa ke sibafihle kabuhlungu nabo. Yazi belandela babetshenene nje laba. Yabona makuthiwa abantu bazohlukaniswa ukufa. Ababahlukananga baphinde bathanda bayothandana nje ngisho emazulwini. Cause akukwazi akukwazi like serious akukwazi ukuthi abantu beshone amaviki elandelana. I know it can't be. Hayi wena sisi wami. Izinto kufuneka siziqonde. Izimo ey'nje kufuneka sihlezi sizilindele empilweni ukuthi zizohlezi zikhona. Futhi kulezo zimo lezo kufuneka sazi ukuthi kubona bonke umzimba esiyobe sibhekana nabo noma elidlula kubona kuyobe kuyindlela yokuqeqesheka ukuthi siyoba njani ngaphambilini. Kodwa-ke ngiyazi sisi wami ukuthi mina nawe vele sizoba amathe nolimi. Kusekude kakhulu lapho esiya khona. Ngakho-ke le nyathuko yethu sisazoyithabatha ngokubambisana. Ngiyabona nje ngazuthi kusekuningi mina nawe sisazodlula khona. Ngakho-ke dadewethu ngiyakuthanda mina Maphumulo omuhle. Ngikhonzile futhi angazi kwenzakalani and sami ngifuna ukuthi mina nawe eminyakeni eminingi ezayo sibe ney'ngqinamba okuthiwa sidlule sibambisene wena wabona ifindo sibambisene ngaleyo ndlela dadewethu angifuni nakancane olubi oluzokwehlela mina ngiyakutshela sisi wami ngeke ngivume ngawe. Uthe uNqobile emveni kokuba ezwe ubhuti wakhe uSandiso ekhuluma la mazwi, wabe esethi umamatheka kancane kwazise phela hhayi uyamchaza nawe ubhuti wakhe. Awu kodwa bhuti wami bakithi, angikulethele uNkulunkulu wena. Hayi, you are the blessing shame. You see, I know vele ukuthi mina nawe sisafuna ukwazana but it seems like ngikwazi unyaka wonke and mina nawe sihlala iminyaka yonke nje ngoba sisahlala nje inyanga ey'ntathu kuphela. Yo, kunjani kodwa ukujwayela la? Unqobile buka uSandisa. Hayi, kona kuyajwayeleka sisi wami kuyajwayeleka. Yikho nje ukuthi ngibone enye intombi lapha, hayi, inhle kanjani? We, ngoba zizinhle zonke nje. Eh, nawe nje wafika wazo-eda kulobu buhle lobo. Buka nje, angazi kamthe uzothanywa. Ha, uzothanda mamkhize. Ngiyamazi. Oh, kanjani? Uthanda akakathathwa ngithi. Akutho. Eish, isitori saleya sisi leya mfethu siyadabukisa kanjani. Umuntu ade emthanda phethu kanti ubhuti wakhe bangamawele naye. Yo, it's a long story bro. Ya ne. Eish, umsule nje uvele wabhoka ngolaka shuthi bengigijima la. Ngamvimba ngephutha nakhona. Yo, wabhoka ngolaka kanjani wathi akafune lutho umhlanganisa nomfana qeda hlukanisa nethemba lakhe akade ethandana naye ney'fungo zomnyaka nomnyakazi. So ngidide kakhulu eyi Ilokho kungenze mina ngagcina ngi-interested kangaka ukuthi ngifuna ukuba naye. Hhayi webhuti, ngikufisela inhlahla kukho konke lokho ozama ukukwenza ne. Yena unomusa shame, hhayi unomusa, unobubele, unothando ukuthi uzothani umuntu oyithobe kakhulu ubhutiza. Manje nje yo, ezinye izinto uzigcina ungasazazi ngaye yabo, indlela nje akayiyona yo. Wakhekile shame loya muntu wesifazane, hhayi. Akusho wena kusho izenzo zakhe nkosazane yakithi. Eh ngizothanda ke manje ukubaleka ngisafuna ukuyogijima. Sekuntambama futhi. Nginethemba nje lokuthi ngizoyibona le nkosazane engiyibone ekuthanga. Eish madoda. Ah usuku lakuthanga luvele laba luhle. Ngize nangendlela engimthinte ngayo sisi wami lengane kuthiwa uzothanda. Ngezimthambo ingenketha ngeyindlela nje engangabe ngisazazi nokuthi kahle kahle ngizothathani. Kanti-ke Webhuti, ngesikhathi santambama uZothani nosisi wakhe banokufika emfuleni, bajwayele ukufika nje late. Ilapho ungathola khona ithuba lokukhuluma naye. Ah, madoda, kusho yena u Sandiso. Awu, usho kanje? Ngiyakutshena. Yabona-ke leya, noma ufuna umnqoba kufuneka uhlezi umbelesela. Unenkani, angeke evume vele ukuthi uyakuthanda mese ekuthanda. Unqobile ethi ukuhlebela kancane ubhuti wakhe. Okunye-ke bhuti. Yabona loya muntu la, ungagive up kuyena. She is very kind and she is very lovely. Yabo unothando olukhulu. Yabo uma sekuthanda uyenzisisa and unesineke. So make sure ukuthi uyibamba iqine lapho ngifuna ukuba umakoti wala ekhaya leya. Uvuke nje umuzi wakoMaphumulo. Yililili. Ayi ngiyokikizela nami. Hayi. Wena dadewethu ngoba usukhulumile. Shuthi ayivele ihlungu umungu emabeleni ihlaba udlula ekhasini ngiyofinyelela inhliziyo yamagama. Hayi kulunge. We. Hayi. Ubuciko bakho-ke lapha funeka athi uyabuqinisa ungazociyozela mina la. Awuhambe bhuti wami. Ngiyakuthanda-ke ne. Thandwa yimina sisi wami. Ngisabaleka. Esho ephuma ngokunhloso yokuvala umnyango, ethatha amateki akhe phandle ajima ngawo ewafaka onyaweni maqede egijime njalo egudla umfula. Bese ukhuphukela ngomgwaqo njalo lo ahlezi egijima kuwona. Mayizuzu, angisho uyazi ukuthi ngiyakuthanda. So please, cela ungalaleli abangani bakho lokhu bekhuluma izinto ezisinaks ngabo. Usendleleni ephuma kaMkhize, uSamkelo noMaMkhize uZothani baphuma khona kaMkhize ngenhloso yokuyofuna izinto zasekhaya. USamkelo uyothungatha izimeshe kwazise nelanga selemathunzi namathunzi asewukele kanti noZothani naye ngokunjalo sebeye emfuleni kwazise laba usisi wakhe noZothani banabantu abahlezi beya sekuthe kuba ntambama emfuleni ngenhloso yokufika sebethe uphunguka amantombazane emfuleni. Akazwani nokulinda kakhulu uZothani. Hayi we Samkelo ngisahamba isibhodisa ngisagijima namhlanje ngifuna ukusheshe ngibuye nje yabona ngisafuna nje ukuhlala namantombazane ade agcina ukuhlala nawo lokhu nje ngiyanzi lesi sigameko sakho yo it's a long story bro awu bakithi uMamkhize wakithi ha nami ngangazi ukuthi ngiyogcina ngamukela kanjalo nje ukuthi usozisi wami kodwa-ke funeke ngikwamukele lokho wesamukela yebo mama bhuti uma ngathiwa nje mhlawumbe sekukhona umuntu engimthandayo ngathini ah usamukele ethi ukushalaza ebheka le sisi ngisacela ukuthi ngiyothenga ngathi izimeshe nani la ngazi sele ngumjaho wendoda. Ngizokubona yazi ngisagijima. Eshe gijima ngenhloso yokushaya ngikushaya ikhwele bese phuthuma kakhulu. Ekukhuphuke nesivinini sokugijima inhloso yokubalekela lo mbuzo kaZothani. Ah, kazi kwenzakalani ngabhutiza madoda. Nkosi yami, yabona ngeke amukele lo muntu othi sengisothandweni. So nje angeke ngingene othandweni kuyoze kusho yena. Kade uphi lona? Esho eqalaza yena usisi wakhe omncane. Hayibo. Welile, welile. Ah, isengiqale sisi. Awuze asihambeni ntwana sigijimeni. Namhlanje ngizoshesha ngizozama. Behle njalo ngenhloso yokufinyelela emfuleni. Kuthe kusenjalo wafica nje amantombazane asekhona. Kukhona aweyigodi neyigodi ngenhloso yokuzokha lapho emfuleni. Kuphelele wonke umuntu yabona kudliwa ingevu nje la nohleko lakhona yabona uhleko lwasemfuleni wena wabona uhleko lwasemandulo lamantombazane. Kumnandi nje ya abanye baxoxa ngamasoka abo, abanye baxoxa ngabantu aba izesheli zabo, abanye baxoxa ngezimbangi zabo nje. Kuningi baxoxa hlukahlukene. UZothani ufika uhlala eduze kwamlingani wakhe uZinhle. Ah sawona Zinhle uyaphila. Hawu ntombi ngagcina nini? Wena hlezi fika sekuthe ukudla phela la. Hayi yekela leyo ngitshele long story. Yo ngiyakuzwa uyaphila? Ayi ngiyaphila. Wena njani? Ngiyaphila nami. Ya ngiyakuzwa mngani wami. Manje nkosi wami ngiyakuzwela. Isimo siyajwayeleka nje kodwa nobhuti. Ya sisiza madoda. Ah siyajwayeleka mngani wami. Siyajwayeleka. Yikho nje ukuthi kwakunzima phela nawe uyazi loya muntu loya muntu ebengineyifungo neyifiso eyinjulu ngaye so bekunzima kakho nje ukwamukela ukuthi ubhuti wami yo ngcono baba amshintshe nje igama oh abizwa ngegama ayevele efuna kubizwa ngalo uSamukela so nje ya hey kunzima khona kodwa-ke hey kunesoka engikubona izolo Ithe ingayiqedi nje inkulumo yakho uZothani, kwezwakala kukhwashaza utshani. Kubonakala nje ukuthi lo muntu lo useyanyakaza kade emile lapha. Hayibo, kwenzakalani? Ubani lo? Emveni kwalawo magama lawo, kube sekuvela ibhungu nje esihlahleni olibonayo ukuthi kade limile lapha futhi lime ngenhloso ethile khona elimfunayo. Ewu, makhosazana, ningixolele ngokuvele ngitheleke nje ngingabikanga nomyalezo omncane. Igama nguSandiswa ngiphuma le esigodini samaphumulo. Ngize lapha ngingame woyedwa wena, uyena ongenze ngahehe ngaze ngafinyelela lapha. Ebukana amakhosazana afisa ukwazi ukuthi umuntu uze kubani. Ungafake yokhuza baby ngizogibela theme.